Maqabane, if usingazwani, let us unite each other, comrades. Because kufuna sikhiphe amakhansela e-ANC asiqedele u-EPWP maqabane. Ngesiwakhiphe masingabumbene comrades. Iy'nkinga asizilungiseni. Kodwa not in this program. Lutho. Masila maqabane service delivery comrades. Yazi ma eh ma comrade elikhama maqabane esiya kulona akukho lutho maqabane. Kodwa ngobuntu benu namhlanje bazokwazi umkhonto wesizwe babanabo befela. Amandla. Mhlalo wami ngicela uyivale sidilike singazi. Sanumoya vele sekonakele samba nokoto samba nokoto wesizwe samba nokoto wesizwe amandla Awethu. awethu Amandla. Viva MK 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 viva Viva. Sihole Msholozi sihole Sihole. Sihole Nxamalala sihole Sihole. Amandla Awethu. Eh comrade again sesizosuka kodwa kune point encane engicela ukulungisa eh la sihlangene ngokwe portfolio yaka disaster and sihlale sisho njalo ukuthi ke u disaster awuyi distance eyintweni kakhulu ezipolitical ngoba if i-portfolio yaka-disaster ike ya yazi involve kancane nje entweni epolitical iyadaleka i-confusion. Yes. So ke siyacela uku-apologize eh kuma comrade women's la ePass for Phungula ayang update ukuthi kusanenkinga ngento ye women's league and women's. So ukuze kungabi sengazi ukuthi i-portfolio isithatha isayidi elithile ngoba ila ePass for Phungula. Cha ama comrade angicela nje kahle futhi ayayichaza indaba nami ngiyayi-understand ukuthi asil withdraw igama elithi Women's League ngoba kusanama issues la ePass 4. Yeah. So ke sizothi viva women's viva. Viva. Viva women's viva. Viva. Wathinta abafazi. Wathinta imbokodo uzoshashila. Amandla. Awethu. Comrade ngicabanga ukuthi ke ayikho ke.